Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Bayazazi zonke lezi zinto kodwa bayishanele bayifaka phansi kokhukho. Bakwazi kahle ukuthi ngiyangithi sibe ngihile ngokuthi ngiyangithi akaze ngisule mina ku-ANC namanje akaze ngisule. Yibo abana laxa zawo basibeqala uThambo ngesikhathi sibona ngo-1979 eLondon. Wayezobuya abuye kithi kodwa abangesabuye. Ngoba saxoxa kahle kakhulu ngoNovember 1979 noThambo. Futhi sonke isikhathi ngaphambili ngasebenza noThambo. Futhi mina ngiyasho namanje ukuthi impatha yakhelwe imsuka yalo nengcaba zayo i-ANC ukuthi sakholwa enkolelweni ezabe ngoba Dr. Seme nabanye abaholi ngo-2012 ze-ANC. Ngakho I'm not a stranger to ANC. So usayithanda namanje? Vele ngiyi-ANC. Uyiyona ngicele yona ngiyiyo kodwa bona ke ngokungilaxaza kanjalo ke ngoba bangilaxaza kanjalo. Sukuni la izolo uformer president we-country president womkhonto wesizwe manje ubaba uJacob Gedleyihlekisa Zuma ube uyomukela amalunga amasha ngapha kwaNongoma abalele ko500 anginasiqiniseko senamba okubalwa kuyo nomunye obeyikhansela leIFP ubhudo kwaNdabandaba kodwa hayi uphakela umthakathi. Ngithi angikucacise lokho ngoba uphakela umthakathi wakwaNdabandaba naye futhi naye uyilunga leIFP kodwa lo owemukelelweyo wakwaNdabandaba kodwa akuyena uphakela umthakathi naye futhi kwaNongoma. Ubese chaza ke umlando engicabanga ukuthi ubalekile ukuthi abantu bawuqonde ngoba ngelinye ilanga umntwana kaphinda ngene wathi mayikhuluma wathi yena useyi-ANC yena uze washona umntwana kaphinda ngene ezibiza ngelunga le-ANC ngoba kazaza baphume ku-ANC yize noma yena bekaneqembu i-IFP. Kodwa uJacob Zuma umlando wayese etshela amalunga lawa omkhonto but into ezibalekile engicabanga fanele bazazi. Ngakho ke ingakho ngenza le video ngoba ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanye abayibonanga le nkulumo futhi abayazi. Ngakho ngithi angikulethele yona ukuze nje ugcine uwazi umlando ngoba ibalekile nalowo ngxenye leyo yomlando. Ngicela uzwe la. Hamba ngicaphune uJacob Zuma, ngiyacela subscribe ku channel, ulike i-video, comment, ushare, ulike. Ngiyacela nijoine ne-membership. Qala ku-40 rand ngenyanga kuya phezulu. Lokho kuzosilekelela njenge-channel ukuze sikhule nathi. Ngiyacela nje kwabakhonayo. Ngiyazi ukuthi bakhona abafisayo nabathandayo. Yiso isimo esingavumi. Kwamukelekile nalokho. Ngiyazicelela nje. Cela uzwe lana. Uma sesibona ukuthi ngisho into esasithe sozenza manje sikhululekile sabona singasasebenzi sesiphenduke saba yisiqhila thina mntomnyama. Namhlanje abantu bathi uma bekhuluma bathi ingane ezimnyama azisebenzi nezifunde zazo zafika ekugcineni azisebenzi ngoba asikhathalelwe umuntu akuzona ezalithi akubona abakithi njalo abaphetheyo kubona abantwana babo. Akekho umlungu ongasebenzi, baningi abantu abangasebenzi. Uthe uma sesikhululekile abelungu beza nemali bapha abantu bakithi abamnyama ukuthi abakhe inhlangano eziningi ezihlukahlukene. By the way, yini inhlangano engalethwanga belungu? Ufuna ukuyisho lento ngoba yini le nhlangano esithi labafowethu baphuma kuyona ibizwa kuthiwa yini? NFP. I-NFP yakhiwa abantu abamnyama yakhiwa ngabelungu. Ufuna ukwenza lo mehluko ezanga abaningi bayazi ukuthi kwenzekani ngenkathi sokuthiwe i-ANC iyakhishwa ekubeni iphathe noma ilida abantu abamnyama. Omunye wabaholi bethu
wayekhaliphe kakhulu eholi ANC. Kwakuthiwa ubani konje lo? Bani bakhumbula? Umkhumbulalo wayephesheya. Owahamba wayephesheya ethuthuswa. Wayeyiphini lika Anderson ufuna ukuthi ngikhulume into eziningi. uLthuli kuyena ohola iANC ngaleyo nkathi yonke. Owayehola eduze kwakhe kwakubani kwakumlandela. Senimkhohliwe. Ufuna ningitshela impela. Ubani? Angizwa. Ubani owayehola iANC ngaphandle kweSouth Africa? Babu Tambo. Babu Tambo. Yebo, uTambo. Oliver Tambo. Ningizwa kahle. Uyena owathi akahlangane nomntwana kaPhinda ngene. Ethunywa abaholi beANC. Kuthi ngoba iANC ayikwazi ukukhuluma ubaba, kufanele kwakhiwe inhlangano yomuntu omnyama. Owathembeka ukuthi uzoba njalo umntwana kaPhinda ngene. Ningizwa kahle? Yebo. Akakhi uma ngithi abelungu banikeza abantu ukuthi bakhe inhlangano le kaPhinda ngene ayikho ngabelungu. Yakhiwa iANC. Siyezwana. Lo kade nimbize lithi wayengikhokheli wabiza umntwana kaPhinda ngene owayeANC egcwele etheswi futhi uze wayengabene iANC. Yimna iphela sesike zenza into. Kwathe kuANC kwakha le iIFP. Nami ngitheni kuANC lapho umkhonto wesizwe. Yisebabili nomntwana. Akekho umuntu. Bani ongaphika. Wakhuluma nomholi wathi umholi asakheni inhlangano yethu. Sicela ukuthi mntwana kube wena ngeke bakubone ukuthi unathi. Siyezwana? Yebo. Angifuni ube khona namahloni ukuthi ngaphuma kule party ngayongena kwenye inkosi. Sisonke. Sisonke. Wathi mayesebuyile wazokhuluma umntwana la. Nakwakufanele ukukhulume nabo. Wabuye sethi igama lalenhlangano sizothi yini na? Wathi uThambo iqamba. Niqanjwa wena ingaqanjwa yithi. Ayosola ukuthi yithi lapha. Qamba. Wathi hayibo ufuna nini abaholi ningitshela bathi hamba uyohlala ekhaya. Weza komunye wabaholi lapha owayemhle kakhulu. Owayehlonishwa umntwana kaPhinda ngene. Right? Bazoxoxa ukuthi gama lini ke manje sizolinika la elifuna uTambo na. Bavuswa igama lomkhosi balakaZulu. Ubani inkosi iphambuluza. Ubani inkosi eyaqamba lenhlangano kaMntwana. Ubani? Wathi Khatha yenkululeko. wathi Asizwe. katha yenkululeko yesizwe. Washo njalo umntwana wathi nanso inhlangano yethu. Ngo-1925. Siyavumelana. Yebo. Ngiyakutshela impela ngikhuluma indaba engayenzeka ningayazi manje. Umntwana akayekanga ukuba uANC. Umntwana kaPhinda ngene. Mina-ke ngiyazi ngoba sikhuluma naye bese indaba elula le. Nami ngiphumile ngakha umkhonto wesizwe
kodwa ngu-ANC siyafana nomntwana uphindagela Xamala. Bakungaphili. Xamala. akekho lalelani eyokugcina le khonto yesizwe azange sakhe enye into elekude yala ekhaya njengoba nomntwana enza isikhathi sifikile manje ngoba bahlulekile laba bebenikezwe ithuba lokuthi abahole i-ANC bakhulule umuntu omnyama ibehlulile angifuni ukubabiza ngamagama angamnandi ngoba mhlawumbe abanye abangani benu anginamngani-ke lapha ngifuna ukuthi lokhu engikushoyo lento eyenziwa yilembe ekuqaleni ukuthi asihlanganiseni izwe lakithi ukuze silivikele abelungu basiphazamisa ithuba manje lokuthi asime ngeenyawo sithathe izwe lethu and ayikho enye yophinde sishiye ngemva noma kumnyama noma kubomvu ngifuna ukuthi kungabi khona umuntu ocabanga kafishane kufanele sonke sicabange kade ukuthi ilungelo lethu ukuthi sivikele izwe lethu thina abantu abamnyama esicindezelwe iminyaka ngeminyaka ngenkathi ngicabanga ukuthi asakheni lenhlangano ngahambela wonke abantu abathi ngizokutshela ukuthi ngasho nini ngoba funa ngikhulumise njengekholo ngoba ngihamba nabefundisi abantu abaneqiniso funa ukunitshela indaba engingayaziyo ngaleyo nkathi kwaba khona ukuhlangana phakathi kwenhlangano yabamhlophe bethi kufuneka sithathe lolu khetho lwadlula kwakukhona abatheke sizohamba kanye nalabo abamhlophe sibuse lelizwe kwakuphikisana-ke nathi lo ngase ngiya kuwo wonke inhlangano ezazimnyama zabantu abamnyama nabangangibona ukuthi nami mangibabona ukuthi hey badukile la sifuna ukuthi silungise konke kuqonde ukuthi ngqo sahlangana nabo ngase ngithi ngoba laba sebekhethe ukuhamba nabelungu ngeke sibabize kulezi inhlangano zethu so ixoxa sodwa kodwa uma sesingale soxoxa sithi ayibuye indlu emnyama ibe ndawonye nangempela ngacela lo mfana khona umfana ummeli wami ubani igama lakhe Bakudala Impofu impofu. ngathi uzoba usihlalo ayihlanganisa zonke ezakithi ezimnyama ngathi asingabanga imisindo ngoba belungu amaqili masike sakhulumela phezulu kwenza yonke bazokwenza yonke iphuthuphuthu ezibapha abantu imali benze lokhu yabenze lokhu ngathi ngoba sakha manje ezokugcina kuzona ezokuqala zokuthi zibe khona kuye siyothi uma sesikuphethe wonke umuntu omnyama uyobuya abe kanye nathi ngoba leli zwe lethu akulonela belungu akulonela abanye abantu kodwa abelungu bathenga abantu babenze ukuthi babe izicabutabu zabo bengaboni sasingeke sakhe noma yiliphi iqembu sasenza lento yenziwa umntwana ukwakha iqembu lethu leli qembu eqinisweni uma abantu bengazi kufuna siyazi lento asidukile sisesekhaya lapho khona kwathi uma amakhosi nabefundisi betha kwakhiwe inhlangano yethu sayakha asikaphumi khona umntwana wayengaphumile elinye ilanga ngixoxela ukuthi
kwaba izitha ezaqhatha inhlangano kuyinhlangano yethu sonke bayiqhatha ngamaboni so ixoxa ngelinye ilanga nokuthi kwenziwa kanjani lokho na izitha zethu ingakho nje nangalokho okudlule masakha umkhonto wesizwe kwabantu wonke umuntu omnyama abelungu baxhuma bama ngeenyawo bonakala benza konke bathenga abantu ngemali benza konke kwayisiphithiphithi kodwa ilanga selibashonela ubindle emnyama indawonye sinemeza lokho asimemezi ngokunye ukhona abanye abafisa ukuthi babe abantu abakhulu ukhona abanye ufuna ukungenela ukuzodla imali nje bayidlela imali nje kuphela ngalokho asinandaba nabadla imali abathini thina sifuna umuntu omnyama akhululeke kulezwe lethu thina abantu abamnyama akukho ukudlula lokho ngibonga kakhulu ukuthi la ehlala Nkosi lapho kwabusa khona amakhosi ukusukela ekuqaleni kuze kube nini nanini kuyoba nini nanini abanikazi bezwe ingakho ngithe uma ngizwa kuthiwa ake siyohlangana hawu Nkosi yami sihlangane sibe sonke ngasho ngathi ngeke futhi bekuke kwathi ngiphatha isihlangu ngizogiya igiya ngifuna ukubonga abaholi okuyibona abahambe phambili bethi isikhathi sethu sifikile sokubusa izwe lomuntu omnyama la ehlala Nkosi ngishiye konke bengikwenza ngathi ngeke uyabona manje lento eyakhulunywa ilembe iyavela namhlanje ukuthi sisonke izwe lethu alibekuthini ngifuna ukuzonibonga ngithe lokhu ngijabula kabi ngoba noma ngingahamba manje la ngiyele hlangane nenkosi ngoba ngiyohamba ngiyokhuleka kuyilembe kuqemanya amalembe ngokukhalipha ushaka sishayeki akasenza ngakhona ngiyobonga ngithi wasenza saze sezwa into wawuyisho usakhula waze waba yiqhawe babheka umfowabo kuphela asimhloni hayi ukuthi asimhloniphi samhlonipha bakwethu kodwa waphela siyakhala manje nje lelo siyixoxe thina leyo ndaba mase sihlanganiswe ngamadoda umdayi umntwana la wabheka kodwa ke into yakhona leyo sizonibonga isikhathi lesi sokuthi thina ndlemnyama sithathe umbuso wethu siwuphathe ngokwethu sibuyise yonke into ethi thina mhlawumbe uma sihlangene sesiphelele kahle siyolanda konke lokho kade bekuthutha bekufaka etimeleni bokwethu akhona kwabo kuyophela ukuthi umntathu umthetho uthi ukabani lo mthetho akona umthetho kasenza ngakhona lo nalento kuthiwa hayi kunomthetho yini Roman what? Roman dash law. Ubani Roman phakathi kwethu? Oyi dash. akekho Kule mthetho kuthiwa isiphetho. Iphi imithetho kasenza ngakhona? Iphi? Nokuningi impela ngelinye ilanga ukuthi njengoba sesizicabuncabu zemithetho singayaziyo
thina sasingenayo imithetho na into lehlakaniphele ngalo ngike ngithi ngelinye ilanga mase ngikhuluma ngingedwa ngithi madoda ngisho lapho kwalimala khona abantu kumntama yabo kubile mbelali khona laliyothi ake nibadedele bedibene ngenyamazane lapho behleli bethe beyinqola lezi bese likaphe sikhulu isiqeqe lapha ngaphezulu sihlale ngisithi yo bohlala baze babane sizobathola umuntu oyazi ke izinto lokuthi kwenziwa njani ukuze uwinizwe lakini namanje ngithi mangibona abantu begijima bethukana benza bonke ngithi maye babo abazi ukuthi makunje kufanele ukuthi sibambe kahle indaba sinelungelo manje esinalo okwaba ingxenye yokuhlangana ukuthi hayi asibe ndawonye lisho ukuthi thina abantu abamnyama sinelungelo manje lokuthi sibe baningi sivotele inhlangano eyodwa libuyile elakithi akukho ukudlula lokho ngiyayibonga ke lento ngoba ithi indle emnyama iyabona manje ukuthi kuphi lapho khona ekhaya siyinto eyodwa sikahlukana basihlukanisa ngesilungu kuphela bakhuluma isingisi you know the black man you know we are not the black man, we are the owners of this country. We are yithi abanikazi bayo siyahlangana ke manje simhlangana mhlathowazana and we are hlangana uma sehluleke kulolu khetho oluzwayo awuyosho ngithi madoda abathakathi bakhona impela bathikathi bakho abathakathi ke babe George qala ngazo benze njalo mfana qala babe George thakathi wakuphelile ngawe makwatholakala kuyathakathi sibhekene nokuthi sibuka kanjani ikusasa lethu ayikho into edlulayo ngoba bekuthi noma sekunzima kusho ukuthi abantu bakhuluma beshona ngala ngoba baphikisana bayazondana benza konke no indle emnyama ayihlangana ufuna ukubabonga kakhulu abaholi bala kule ndawo esikuyona abathe isikhathi sifikile sokuba indle emnyama iphathe izwe layo sifuna nje basinikeze ithuba sikwina sidigelekeqe imithetho iyoshintsha ngakusasa kuza ukuthi ngeke kuze kuthiwe asiyofuna ezinye izinto no iyophuma aphela umuntu hayi umuntu ozongitshela ukuthi lo mthetho othi kuthiwa umuntu omnyama yini sasidelelwa phela konke boy yini wena yenza kufuneka sifune isifana kaloko asukwazi ukukhuluma uyabona nje sibaningi siba ngakala abantu abacabanga ukuthi uma ikhuluma uqedile uma ishaya English isiZulu isiSotho angithi konke sikwenza mase kuthiwa kuyenziwa kuthiwa no you must sign here sign here okay so sign la noma besho njalo fine but sizosayina ngesiZulu nangesisuthu nangesixhosa njengabanikazi bendawo sofundisa wonke umlungu uzofunda isiZulu noma engasazi ongasazi uyibonela khona kwethu lokho sifuna izwe lethu backward sithathe buka nje kuneyindawo eziningi singakwazi ukusihlala lapho kwakuthiwa sakha khona sathethelwa khona kuphela indawo ngoba phela siyazazi asidlali thina sandisisizwe simnyama
phela indawo ke manje indawo ihleli nabafiki sobanciphisa hayi ukuthi sobaxosha ngeke bangabaleki bacabanga uzobabulala asikhathazi thina asikhohlakele kodwa sifuna wonke umuntu omnyama abe umuntu ophila njengasezweni lakhe ngabe khona umuntu okuthiwa akasebenzi usebenza wonke inhlobo yomuntu kuthona banamabhilidi amade thina sihlala kuthona emkhukhwini kodwa singabanikazi bezwe no ngeke asifuni kukhona into okuthiwa city ngala yini bakuhlala khona thina Township. Township. sivumelani lokho singabantu abamnyama sesinesikhathi sokuthi singalithatha izwe ngobuningi bethu silibuyisele lapho sazikhona ubani ke ongathi ku-wrong lokho ngifuna ukunibonga uyabona khona uthe makunyakaza ihlala nkosi ngasho ngathi awadla mfana kaZuma ngifike ekhaya phela kusekhaya la awu ngiyabonga bafowethu ngiyabonga badadewethu liyabuya elikaMthaneni liyabuya lonke lase South Africa ubani ophilayo akekho awu nithi ngayekela nokugiya madoda awu kokho ngesami namisana ngabe ngithi uyabona awufake nazo siyabonga ningalokuthi benilalela abantu abazosikhohlisa ningalokuthi futhi bathi sikhatha abantu hayi sihlanganisa isizwe somuntu omnyama sohlangana usukela lenhlangano ikhona sekuza abantu abaningi ngezikhathi ezahlukahlukene abathi nansi indlela endiyona ndlela ayikhwena bonga kakhulu ngibonge abaholi mabazame ukuziphatha kahle ukuze nathi siphatheke kahle thina esilenzayo yithi-ke laba silana namhlanje uma sihlangene sinombono wodwa ayikho into yosehlula ukuliphatha elikaMthaneni abantu bayakhala ukuthi ngenkathi kufika lolu khetho oludlule lesifundazwe sasihamba phambili inkinga ke khona ukuthi silithatha nini siqale khona lapho likaMthaneni ebese siyahamba sigcwala izwe lonke ngeke sihluleke asikaze sihluleke thina noma sokuthiwa kumnyama noma sokuthiwa kubomvu ngifisa ukuthi singagcini kuphela ngokuthi hayi nampe sihamba nayo asithathe yonke into ewumuntu omnyama ibe yithi siliphathe nje uma lingaphatheki lonke kanye siqale khona la sihlala khona kwelikazi ukhulukhuzana inkosi yamakhosi eyaziwiza lonke sishaka into akasenza ngakhona mayi babona ukuba nkosi yami ngingamlanda la ikhona just for 6 months akaze nje afike nje athi I am Shaka, the man who made this country to be a wonderful world. Uyangizwa na? Ngiyabonga abafowethu, ngiyabonga bodadewethu ukujabula lokhu. Ngifuna silithathe lelizwe kulolu khetho oluzayo. Noma kumnyama
noma kubona izwe lethu leli silibanga namuntu okwamanje silibanga nje nabantu abathi this is a Roman Dutch law yini yona leyo angibethuki kodwa soyishintsha bafowethu soyishintsha uyabona namhlanje iy'ngane zethu zifa ubusuku nemini yigebengu abantu bayenye into nje ehlukile amakhosi awanazwe sithi lizoba khona akekho ufuna kuzophela nokufa kwabantu nabantu abantshontshana kuzophela konke lokho iy'ngane zizofunda mahala ezolayo ingane nje ayikho engezukuya esikoleni ngokomthetho esizowakha ingane izoya esikoleni ifunde iqede umatric bese siyayithatha for 1 year iyofundela ukuba umuntu oqonde ngqo uma iqeda ebeseya e-university aye e-university esazi ukuthi umele lelizwe umele labantu abamnyama yena ozokwenza lesizwe kusube isizwe esiphilayo yithi lapho so iqala nje masiqala ukuqeda manje asizi ukuthi kusasa ayikho ingane engezufunda into efuna ukuyifunda ayikho ingane engezusebenza kube kusezweni lakhe ehlupheka no ithike lapho ingakho nje sithi manje sicabanga leya nsizwa yakithi eyakha lesizwe ibe nomthelela ekwakheni silakhi izwe lakithi kube lakithi kungabe labelungu kungabe le Roman Dutch law no akumuntu ngamazi nokuthi ubani lo muntu okuthiwa uRoman noDutch ngazi mina abakithi ngazi abakithi lembe leqamanye amalembe ngokukhalipha elakhizwe lakheka lidume izwe lonke ngike ngitshena abantu indaba ngake ngathi ephesheya kwelabelungu hleli intombi yafika kimina yathi are you an African? Bathi mina yes. Where do you come from? Bathi no, I come from South Africa. That I'm no longer, I'm changing my what do I need Flight. Changing my flight. Why? I want to go with you. I'm not leaving. I'm taking with you. But no, sorry. I'm in a business now. Give me numbers and all, we can talk. Oh, no, I'm not leaving you. I've been wanting to say Zulu. Now I found I'm not leaving you. Why? Ilembe lasenzela into enkulu. Yithi la. Uma sihluleka ilokho kobe siyenye into. Uma sihluleka nje ukuthi we are black people in the continent. And sizosebenzisana sonke in the continent. Sesiqalile nabantu to make Africa the real Africa. Weba kwethu. Singalokhu sibanga lento okuthiwa kune party nganyanya leyiphathana sihlukaniswa abelungu. Siyahlangana ke thina manje kuhlangana indemnyama. Mase sila sisekugcineni. Ayikho phela ifuna. Ukhona ungasho. Siyavumelana ukuthi nobe ngaboni akabone bakwethu isikhathi esifikile. Yithi ingakho ngiqale lapha ukuthi asikaze sihlukane sasihlukaniswa. Siyinte eyodwa sihlangana mhlathoza nayo. Ngiyajabula ke mina. Awu Nkosi yami ngizokuyazi ukuthi mangifike ezulwini ngithi liphilele.
Ngihlala ngaphi? Ngoba kufuneka ukuthi, hawu, wazi, wasenzela. Ngimikelela nomfowabo, ngeke ngimesabe ngoba konke into yakhona le. Kodwa hayi, uma ngihleli ngingedwa ngithi, madoda. Ngabe sizange sesikuthwe singaphansi kwamandiya kwamangisi rather. Engeke yenzekile mbele khona. La liyenzela ukuthi kungabi khona umuntu ozothatha izwe lethu. Isikhathi sifikile lo manje. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga. Uyabona? Ngisho ngathiwe ngiyezulwini manje. Njengoba kuthiwa abantu baya elokhuzeni. La kushisa khona abantu, ngeke ngisaya mina tu. Ngiyongena nje ngithi, liphi ilembe? Angibona ungabuzi bathi no. Kuthiwa abantu bashiswa ngale ngithi no, ngifuna inkosi yami mina. Ilapha. Finish. Uhlala ngapha. Bathi nangu ngithi, wena wesifo. Usiphethe wazosiphathisisa. Noyinsa umfuna ngithi uphi. Bonke ngofuna bonke amakhosi. Ngithi baphi. Ayangidlali futhi. Ngasuke ngigiye manje kunakale la. Ngiyabonga bandla. Bafundisi bami, bonga kakhulu. Into eniyenzile ngokuthi nihlangane naleli bandla inkulu kakhulu. Asingabe sisabuza-ke manje kuya phambili. Sekuyinto ayihambela. Bathe abafana mabengitshena bathi hey, siyathatha manje sihlala. Ngathi thathana. Ayikho indlela. Ngiyabonga ke bandla, sibonga kakhulu. Ngendlela nje emnandi ngayo le ndaba. Umshini wami we baba. Awulethu umshini wami. Umshini wami we baba. Awulethu umshini wami. Umshini wami we baba. Umshini wami. Umshini wami we baba.